Lana-ke kukaMhlaba awufani. Lo mfula obonayo igama lawo ubizwa ngokuthi umfucuze river. Umphakathi wale ndawo ukhala ngokungahlanzeki kwalo mfula njengoba iningi lithembela kuwo since le ndawo ihlale ibuye ingabi nawo amanzi isikhathi eside. Sikhathing X sithe ukuhlala phansi nobhuti bakhona la endaweni basithi fahla ngeyingqinamba ababhekana nazo njengomphakathi njengoba lo mfula uya ngokuya ungcola kakhulu kunakuqala. Untozami lo. Untozami zonakela. Ngingathini? Ungcola kwemfucuza river kungihlukumeze kakhulu mina njengomuntu ongumlimi aphinde abe ngumdayisi. Ngikhuluma nje kunomlisa la othenga imbuzi cash ngenyanga endlule. Kanti izophuza amanzi alomfula maqede yafa. Lapho umnikazi wayo ubesekhokhile. Kwaphoqeleka ukuthi kumele ngikhiphe enye imbuzi futhi ngiyinike lo mlisa. Kunjena nje amasimba kaNgcobo. Sikhulula imfuyo ku4fishi amasimba kaNgcobo. Amasimba kaNgcobo ahlangana aphi nemfuyo yakho? Uyabona Msasazo. uNgcobo ngambona enempunga. Uyitshela ukuthi umuntu omdala ohlakaniphile. Kanti isiphukuphuku nje sesiyabhiyaphi isididede uqobolazi. Wathatha ipipe lasendla walifaka kuwo lo mfula. Sathi masimkhuza njengomphakathi wathi yena he is living in a democratic country. Angenza noma ngabe yini ayifunayo. Ngathula nje nambuka enza leyo nto. Hayi Msasazi. Asithulanga sambuka. Sazama ukumncenga njengomphakathi ukuthi lento ayenzayo ayiyeke ngoba ilungile iyabheda. Kwasho ukuthi uphethe ivolovolo Msasazi simncenga kabi. Simncenga sakusaba. Hey. Uyazi Msasazi kwazi makushona umsomi. Ngeze inhliziyo yami iphatheka kabuhlungu. Ukuthi okungafingani noma uNgcobo. Ngoba phela Msasazi uNgcobo akanamsebenzi walutho kule ndawo. Uyazi uNkulunkulu yixo kodwa nayazi. Damn it. Mina igama lami ngimadoda. Angikho happy ukuhlala kule ndawo. Intombi ngakugabhela ukuthi uhlala kule ndawo. Yini nje leyo my brother? Ukungcola kwemfucuza river kuyi-affecta kanjani impilo yakho? Oh, mina ngumuntu oyithanda kakhulu i-adventure. Ngiyangithanda nje ukuthi sike sibhukude noBaby. Ngibhukude kuyo imfucuza river? Hayi cha. Kusuna ngiphula. Ngabe sengifuna ukubulala phela uMazungu. Ngamthatha apho omunye. Ngathi intombi zingaka. Hayi, uMazungu akafani nalezi intombi zene egqoje string ngisho kuyisonto. Ufakani manje? Ufaka uMamhlongo. Uhlobene noNdlomane? Cha. Pho? uMamhlongo iphela. Hayi manje madoda singanhlanhlatha sihlale phezu kodaba. Mina onhlanhlathayo. Ya. Mina onhlanhlathayo. Cha. Oh. Kodwa nekhansela lale ndawo umphuphe yazi. Into egibela ibhayisekile. Wena ke Msasazo ngokwakho kubuka. Yini ongayenzi lo mphakathi ungena emanzi of transport? Mina igama lami nguEnzokuhle kodwa Xulu. Imfucuza river le ngiyazi kudala isafresh. Ngo2008 abafana babebhukuda kuyona. Hawu yeke oNgcobo sebaflashela kuyona. Hey msakazi ngeke ube silima njengoNgcobo. Lamanzi besichela ngawe ivande zethu. Okuyinto engeke sisayenza manje ngenxa yoNgcobo. Iyahlonishwa imvelo. Ngeke ngithule nje ngibuka umuntu echamela isidindi ngisho ngithi hey. Mina igama lami ndinguthamsanqa Mjoli. Kunuka ikaka apha kwaye nebhokhwe zami zisala uthuvi. So, mubheka uNgcobo sinamthola. uNgcobo Msasazo wasaba kabi amakhamera. Uvela ethi uzotrenda. Awukahle. Yini engathenda uNgcobo sikhona sohoto sami.
La kukhona khona amakhamela, ungcobo uhambela kude kabi, ngeke umbone libhadala. Sakaza uma kancane ngendaba yabathakathi. Mina ngifuna inamba yeMay iyona engasenzela ama-swimming pool. Xa ndibona ibhokhwe yami imithi ndiyavuya Msasazi. Is the government doing anything to help ile nkinga enibhekene nayo ukungcolelwa imfucuza river? Mina Msasazi angeke ngibe nayo. Kodwa engikwaziyo ukuthi imali yona yokuklina imfucuza river ikhwabalisiwe. Ukuthi ikhwabaliswe ubanika ngeke ngize ngazike lapha. Hawa, ungangitshenje ngohulumeni. Umuntu ohlule ukusinikeza 1 million umuntu yedwa ezweni. Phela lonto engayenza kulo nje iqathe ngambinda. Uyabona Msasazi, ngebe ndiyaxoka. Uncedo zange ndalifumana tu kurhulumente. Iibhokhwe zam ndazithengela mna ngeyam imali. Urhulumente zange tu wandinceda. Into ebuhlungu Msakazi. Abantu abangezansi kwemfucuza river abazi ukuthi ungcobo ipipe lakhe lenje liflashela la emfucuza river. Lingena kiyo lamanzi abathembele kuwona. Igama lami nguNtsimba iGomntombela. Abantu banehaba lo mfula ongcolile ngaleyo ndlela. Kinga nje igama layo libhedayo. Hey. Yanis! Bak! Yo, yenzani sisela kulamanzi anekaka Thixo yafa ibhokhwe. Yayi! Uthi wenze njani ke Msasazi? Uthamsanqa uyayintshontsha imbuzi zami. Akwazi ukuba nezimbuzi eningi kangaka ngezami. Ukude kaphela Eastern Cape. Eastern Cape ihlanganaphi nezimbuzi zakho? Hayi. Angazi. Moyike. Uyathanda undiqhela ikaka. Andililo isela lemfuyo. Ndiyaziphangelela. Undiqhela kakubi. Ndiza kumbethanya. Mama. Ngiyofika nini Eastern Cape lokho? Ngilana emvubu. Ngiyokushaya lokho. Abafuna ukulwa, abaphumela esitikini belwe. La silungisizwe. Msakazi, awunayo inamba kala maphosa. Sivele sifonele nanqo ngoba indaba ye-third party le isithufa. Aw. Kanti unani kanti wena? Njengoba ngisho nje Msakazi. Lo mfula ongcolile ngaleyo ndlela. Mina uma sicoce ngashela la. Uyazi bengicabanga la Msasazi ukuthi ngidlalele noma ithikithi likaMnce ngiyiwenele nje ngiyothenga le umuzi emhlanga ngoba leya la hayi umuntu uzobulawa intanga zaso. Hey, umuntu akasabambi nelotho. Ngihambe ngoyihlala phansi komhlaba. Uyabona la uvika igebengu, uvika ityphoid fever, uvike necholera. Ey. Yini ityphoid fever? Yilo mkhuhlane okubamba kusinda ikhanda uzohlukana kabili. Zikhona izifo ezidalwa ukungcola kwemfucuza river. Lamanzi lawa akhipha isimbuzi zami ngesiso. Asibulala ngekholele. Msasazi, lamanzi ahudisa ibhokhwe zami kwaye ziyabhitya. Lonto ke iaffecta i-selling price yami. Kunjawo nje akho umuntu onothenga ibhokhwe egulayo. Hayi Msakazi azikho izifo. Noma parasula ngawo lamanzi kodwa ke ngiwabone egula. Uyabona lamanzi, maka kuthele esihlathini uba nozakika nganhlanye. Sesifisa nokuthola amavaterikani ngoba lamanzi esithi sinawo asinawo. Msasazi, besicela urhulumente asizame ngevaterikani ukwenzela ibhokhwe zami zizawusela amanzi aklini. Umavaterikanani sifuna i-aquil thina siwumphakathi womhlaba ufana. Hayi manje kuyafana nevaterikani siyazi ithathaphi lamanzi lawo. Mina into nekhansela ngithi ungathemba umuntu ogibela ibhayisekile.
Sanibonani mabukela emakhaya. I'm back again in studio. Ngikhathele ukujahwa izinja outside. Umsebenzi womabizo loyo uwele. Mina ke elami igama nami nguwele aka angisasho just for the confusion. So we have seen ukuthi kwenzakaleni lapha endaweni lakamhlaba awufani. We had someone obeyibiza ukuthi I think igama lakhe seliphelele uthe uNtozami Zonakele. uNtozami Zonakele kuvele ngokusobala ukuthi ikhansela akalithandisisi futhi akalithembi futhi noNgcobo uyamnyanya nje ngokuphelele. Sihlulekile ukuthola uNgcobo ngoba bathi amakhamera uyasaba ukutrenda. Then we had uEnzo Kuhle. Uenzo Kuhle guys, don't you think ukuthi benomadoda they can swipe their names like madoda Enzo Kuhle? Yeah. Then we also had amjita libele khala ngebhokwe uThamsanqa beno Ozami Zonakele banama personalities afana. They are all about imfuyo. Then there was this chilled guy. So that guy angazi ukuthi uya kanjani this side while everybody else is going this side. Unsimbi. That guy mhlawumbe simple uyislim, just that we don't know. Okay, so njengamanje ngizodlala our first voice notes. Umbukeli, fortunately the producer have been fired, so umuntu voice note usezoyidlalela yabona nje uya multitask. Sanibonani lapho eCutting X. Usiqhomo lo edandi. Umfula wethu ngapha uklini kakhulu. Ngihleze ngithole ibhumbulo ezineyinalite eceleni kwawo ngiyithathe ngiyoyifrayela zona. Hey yapha zimnandi bandla ngifona ungasho. Ngibonge ithuba. Ngidanke lapho kwaCutting. Oh. Hayi. Asifake esibili. Hey, wakhuluma indaba enkulu indaba yomfula. Ngapha kuthina kunenyoka embi kabi emfuleni. Awudluli ungasiphethe isibhombulo engathi ungaphosa sona ngaphambi kokuba uphila kabuhlungu umsakazi. Sesize safunda nokuntshontsha ibhombulo. Lungileke bye. Lungileke bye. All right. Eyokugcina ngicina ke manje then we wrap up the show. Mbukeli sizokubona very soon. Sanibonani nethimba lakho kwaCuttings. Bhuti wami mina nginesipaza manje njengoba ngiseduze komfula ngiyaqaxela kakhulu. Lo mfula unuka ibhadi. Ama-customer akhala ngephunga kanti lento siyisize yehlisa nevalue yomuzi wami. Ngabe yona into esayivotela le? Hey, bhuti wami awungizame ngoWhatsApp kaMongameli ngizomcela noma ngama voice notes awu2 letter. Ngeke kadabula. Hayi ke. Siyayivala mbukeli manje. Sizokubona ngokulandelayo futhi ngokuzayo.